Ngisacela ukunibingelela nonke bazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Namhlanje senza isifundo esisithathele encwadini yaDaniel 9. Senza ingxenye yesibili kaDaniel 9. Ngisacela sikhuleke. Dala amazwe nomhlaba, sibonga isipho sokuphila. Sibonga usuku lwesabatha owasipha lona ukuthi njengoba Nkosi waphumula emsebenzini yakho, kungekuba ukhathele nathi sikufuze sisemhlabeni siphumule kweyethu. Usinike amandla amasha sihlale ey'nyaweni zakho sizwe izwi lakho usuku lonke sivuseleleke. Siyabonga usukhuluma ney'mpilo zethu, sicela ukuqonda izwi lakho. Egameni lomfowethu uKristu inkosi yethu siyakhuleka. Amen. Ngiphinde ngiyababingelela abazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Namhlanje sithi senza uDaniel 9 ingxenye yesibili. Siyakhumbula kwingxenye yokuqala ukuthi sasisho isihloko esiphathelene mayelana lesilaphana kuDaniel 9 ukuthi sesithi umkhuleko kaDaniel. So namhlanje ingxenye yesibili esiyenzayo sizoqala ukufunda kuverse 25 siye kuverse 26. Amen. Ngisacela ulifunda-ke uverse 25 kaDaniel 9. Uthi, ngalokho yazi, uqonde ukuthi kusukela ekuphumeni kwezwi lokubuyisa nokwakha iJerusalema kuze kufike ogcotshiweyo, umbusi, kuyakuba ngamasonto 7 lihlale lakhiwe, izitaladi zalo nogango lwalo, amasonto angamashumi 62 nasesikhathini sokuhlupheka. Uverse 26 athi, emva kwalawo masonto angama-62, ogcotshiweyo uyakunqunywa, angabi namuntu. Umuzi nendlu engcwele kuyakuchithwa ngabantu bombusi ozayo. Ukuphela kwakho kube sesikhukhuleni, kube ngukulwa kuze kube sekugcineni. Incithakalo inqunyiwe. Amen. Masiqala uverse sithena lapho sithena iBhayibheli le-English lithi from the going forth angithi. Ya, lapho thina esiZulwini besithi yazi uqonde ukuthi kusukela, yabo, kusukela ekuphumeni. Okay. La sithola uGabriel uyaqhubeka uyakhuluma, uchazela uDaniel noma uchazela thina ukuthi siqonde ukuqala kosuku lwalesi siprofetho esithena siwu-twofold, esathi esifundweni esidlule siwu-twofold. So uDaniel lana okukhuluma lamazwi kuverse 25 noverse 20, ngiyaxolisa, uGabriel uyakhuluma lamavesi kuverse 25 nakuverse 26, ukhuluma noDaniel ukuthi umnikeza ukuqonda kwalesi siprofetho sathi sifunda laphana ku-part 1 sathi siwu-twofold. Okay. Uthi ngalokho yazi uqonda ukuthi kusukela ekuphumeni kwani kwezwi lokubuyisa nokwakha iJerusalema. Kuthiwani? Commandment to restore and to build Jerusalem. Yabo, so lo myalo wokubuyisa noma wokwakha futhi iJerusalema, ngoba ngalesi sikhathi kukhulunywa lana lalichithekile, yabo, kade kufike impi yalibhubhisa, laliyingcithakalo, yabo. So i-event lana emaka ukuqala kwalesi sikhathi sesiprofetho. Uma sizokhumbula kahle, uKoresi wanikeza amaJuda incwadi, angithi amaJuda sathi ayekade ayithunjwe laphana eBhabhiloni. Kade siqale sifunda uDaniel 1, angithi siyakhumbula. Daniel 2 siyathola ukuthi uNebukadnezar uyabusa, Daniel 3 uyabusa, Daniel 4 uyabusa. AmaJuda athunjelwe laphana eBhabhiloni. Daniel 4 kuze kufike laphana kuDaniel 5 lize iBhabhiloni liyachithwa kuzobusa amaMede namaPheresiya, angithi siyakhumbula.
amaJuda asekhona lapho endaweni yaseBhabhiloni. So iJerusalema laliyingcithakalo sonke leso sikhathi. Ngakho uma sekubusa uKoresi usenikeza amaJuda imvume yokuthi aphindele ekhaya noma ephindele emuva eyokwakha ithempeli. Kodwa akashongo okunye mayelana nokwakhiwa umuzi noma ukwakhiwa kwedolobha lali iJerusalema. Yena wayekhuluma ngokuthi kukhandwe ithempeli. Siyathola lana masifunda incwadi ka-Ezra 1 uvesi 1 kuya kuvesi 4. Ngicela nje siphuthume kuyena sifunde u-Ezra 1 uvesi 1 kuya kuvesi 4. Ufundeka kanjena Ezra 1 uvesi 1 kuya kuvesi 4. Ngomnyaka kaKoresi inkosi yasePheresiya, ukuba kufezeke izwi likaJehova ngomlomo kaJeremiya. Limnqandani iBhayibheli lami? Beliqhubeka ngomlomo kaJeremiya. UJehova wavusa umoya kaKoresi inkosi yasePheresiya ukuba amemezele embusweni wakhe wonke, alobe futhi ngokuthi usho kanje uKoresi inkosi yasePheresiya uthi, uJehova uNkulunkulu wezulu unginikile yonke imibuso yomhlaba, ungiyalile ukumakhela indlu eJerusalema lakwaJuda. 3. Ngumuphi phakathi kwenu kubo bonke abantu bakhe, uNkulunkulu wakhe makabe naye, akhuphukele eJerusalema lakwaJuda akhe indlu kaJehova uNkulunkulu ka-Israyeli, yena onguNkulunkulu waseJerusalema. Bese uvesi 4, bonke abaseleyo nakuziphi izindawo lapho begogobele khona mabasizwe ngabantu bendawo yabo ngesiliva nangegolide nangempahla nangezinkomo kanye nomnikelo wesihle wendlu kaNkulunkulu eseJerusalema. Amen. Excuse me. Sishilo sathi la uKoresi yena ubonakala enikeza amaJuda ingxenye yokuthi aphindele eJerusalema ayokwakha indlu kaNkulunkulu noma ayokwakha ithempeli laNkulunkulu. Kodwa akashongo lutho yena ngokuthi kwakhiwe umuzi noma kwakhiwe idolobha laseJerusalema. Lesi simemezelo kuthiwa senziwa noma uKoresi wasenza ngonyaka ka-536 BC. Ukumemezela kaKoresi lapha ku-Ezra 1 uvesi 1 kwevesi 4. Lesi isimemezelo esamenyezelwa ngonyaka ka-536 BC. Lesi simemezelo uDariyu noma uDarius wabuye wasirenewa futhi ekubuseni kwakhe wasenza kabusha ngonyaka wasenza kabusha ngonxa yokuthi amaJuda azama ukwenza njengoba ebanikile imvumo iKoresi ukuthi iphindele yokwakha. Kodwa kuthiwa aphazamiseka kakhulu amaJuda, ephazanyiswa yizitha zawo ezazenza ukuthi ukwakha le ndlu kaNkulunkulu kube nzima kuwona. Uyabo? So uDarius noma uDariyu wabesenza imizamo, yabo, ukuthi bekhona akakukhiphayo ukuze ithempeli likaNkulunkulu liqhubeke lakhiwe. Uyakuthola le nkulumo engiqeda ukuyithola, uyayithola futhi noma ufunda incwadi ka-Ezra, u-Ezra 6 uvesi 1 kuya ku-12. Ngiyathanda ukufunda incwadi ka-Ezra 6 uvesi 1 kuya ku-12, kodwa ngenxa yesikhathi ngiyacabanga ukuthi angeke ngize ngikwazi. Ezra 6 uvesi 1 kuya ku-12. Ngizofunda nje lawo mavesi ambalwa, umzalwane aqhubeke ekhaya. Kuthiwa khona uDariyu, uvesi 1 uthi khona uDariyu wakhipha isimemezelo kwacingwa endlini yezincwadi lapho ingcebo yayibekelwe khona eBhabhele. Kwafunyanwa u-Akhimetha endlini yamakhosi esezweni laseMediya umqulu okwakulotshwe kuwo isikhumbuzo sokuthi 3. Ngomnyaka wokuqala kaKoresi inkosi, uKoresi inkosi wakhipha isimemezelo sokuthi
ngendlu kaNkulunkulu eseJerusalema, indlu mayakhiwe endaweni lapho benikelela khona ngemihlatshelo. Zibekwe izisekelo zayo ziqine, ukuphakama kwayo kube yizingalo ezingama-60, ububanzi bayo bube yizingalo ezingama-60. Ayibe, okay, verse 4 kuze kuyofika ku-verse 12. Abazalwane bazofunda, kodwa ngicela nje ukuthi ngisale ngivele ngijampe ngifunda uverse 11 noverse 12 kuyo incwadi ka-Ezra 6. Uverse 11 uthi, futhi ngikhiphe isimemezelo sokuthi yilowo nalowo oguqula lelizwi makukhishwe umuthi endlini yakhe, aphakanyiswe, abethelwe kuwo. Indlu yakhe yenziwe ibe yiquba ngenxa yalokho. Bese verse 12 athi, uNkulunkulu ohlalise khona igama lakhe, awise phansi onke amakhosi nabantu abayakwelula izandla zabo ukuba baguqule lokho, bachithe lendlu kaNkulunkulu eseJerusalema. Mina Dariyu ngikhiphe isimemezelo, masenziwe ngaso sonke isineke. Amen. Siyathola laphaya uDariyu esirinyuwa lesi simemezelo ngenxa yokuthi amaJuda ayithena enza njengokuyala kukaKoresi, aphazanyiswa izitha zawo. Kuthiwa lesi simemezelo uthi esirinyuwe uDarius kwakungunyaka ka-519 BC. Angithi uKoresi uyasenza ngo-536 BC, ngo-536 BC. Siyarenyuwa laphana nguDarius ngo-519 BC. Uma kodwa siqhubeka sifunda incwadi yakhe u-Ezra, u-Ezra 7 verse 11 to 26 noverse 9 Ezra 9 verse 9, esizokuthola la ukuthi kwakukhona inkosi ekwakuthiwa u-Artaxerxes owa-eda kulo msebenzi kaKoresi noDarius. U-Artaxerxes yena ungathini, wafuna ukuthi kube ne-full restoration of the city, ukuthi cha, akungakhiwa nje kuphela indlu kaNkulunkulu, kodwa idolobha lilonke laseJerusalema, yabo, to its ancient privileges, yabo, beqale kuze ku-re-establishwe umthetho kaNkulunkulu khona ube umthetho wedolobha. Wahamba ibanga elide-ke lo mzalwane kuthiwa ubani, inkosi lena kuthiwa u-Artaxerxes, ngoba yena kuthiwa wathatha umsebenzi kaKoresi nokaDarius ukuthi okay, yakhiwa indlu, wasithi yena akungami lapho, akuze kwakhiwe nomuzi noma nedolobha uqobo laseJerusalema libe nokuhlonipheka livele linakho ekuqaleni, kwerenyuwe, kuvuselelwe nanomthetho kaNkulunkulu, waziwe njengomthetho wakuleyo ndawo waseJerusalema, yabo. Kuthiwa wathi uma ekhuluma wathi hhayi, akuze kwakhiwe ngisho nanezingange zalo. U-Ezra 7 la uma ufunda leyo ndawo, Ezra 7 verse 11 to 26 no-Ezra 9 verse 9. Ngicela nje ukuzama nje ukufunda nakhona nxa ubude bamavesi noma ngizocela ukuthi umzalwane afunde esekhaya. Sengiyaqala nami ngiyafunda la. Ngicela nje ukufunda u-Ezra 7 verse 11 to 26. Angikholwa ukuthi ngizowaqeda yonke la mavesi, ngizoma lapha okumekwa khona. Ezra 7 verse 11 uthi, lokhu kuyimpinda yencwadi inkosi u-Aritahishashita, ilona kade sithi igama lakhe lapho English kubhalwe kuthiwa u-Artaxerxes.
Lana-ke egameni lesiZulu kuthiwa Aritahishashita. Lokhu kuyimpinda yencwadi inkosi u-Aritahishashita eyamnika yona u-Ezra umpristi umbhali wamazwi emiyalo kaJehova nawezimiso zakhe ku-Israyeli ukuthi u-Aritahishashita inkosi yamakhosi ku-Ezra umpristi nombhali womthetho kaNkulunkulu wezulu ukuthula nokuthi. Uvesi 13 athi, ngikhipha isimemezelo sokuba bonke abantu bakwa-Israyeli nabapristi babo namaLevi embusweni wami abafuna ukuya eJerusalema bangahamba nawe njengokuba uthunyiwe yinkosi nabaluleki bayo abayisikhombisa ukubuza ngelakwaJuda neJerusalema, njengokomthetho kaNkulunkulu wakho osesandleni sakho. Okay. Uyakhuluma lapha uzogcina lapha amavesi uzogcina kuvesi 26. Okay. Uyasho uSistina uvesi 15 nokuyisa isilva negolide inkosi namaluleki bayo abalinikele ngesihle kuNkulunkulu ka-Israyeli ondli yakhe iseJerusalema. Kanye nalo lonke isilva negolide uyakufumana ezweni lonke laseBhebheli, neminikelo yesihle yabantu neyabapristi benikelela ngesihle indlu kaNkulunkulu wabo eJerusalema. Ngicela ukujampa nje ngifunde lapha uvesi 20. Uthi uvesi 20, okunye okudingekayo endlini kaNkulunkulu wakho ofanele ukukunika kukhiphe endlini yengcebo yenkosi. Kimina, yebo, mina Aritahishashita inkosi, kukhishwe isimemezelo kubo bonke abaphatha izikhwama abangaphesheya komfula ukuthi konke u-Ezra umpristi nombhali womthetho kaNkulunkulu wezulu ayakubiza kini makwenziwe ngesineke sonke. Amen. Ngisacela nje ukuphuthuma nje ngime kuvesi 21 ngoba ngisafika kuvesi 26 ngoba ngizama ukukhava isikhathi bazalwane. Sicela nje ukube ngifunde u-Ezra 9 uvesi 9. Ezra 9 vesi 9 uthi, nokuba siyizigqila nokho uNkulunkulu wethu akasishiyanga ebugqileni bethu, kepha usenzele isihawu emehlweni amakhosi asePheresiya ukuba sinike ikhefu, simise indlu kaNkulunkulu wethu, sivuse incithakalo yalo, asinike ugange lakwaJuda naseJerusalema. Amen. So sithini la? Kuthiwa lesi simemezelo esesisenziwa inkosi u-Arishashita, inkosi u-Artaxerxes, kuthiwa sona senziwa ngonyaka ngonyaka ka-457 BC. Unyaka ka-457 BC. So siyaphoqelekeka ukuthi sithathe lesi simemezelo senkosi u-Artaxerxes ngenxa yokuthi lesi simemezelo samemezela ukuthi iJerusalema lakhiwe lonke. Lezi ezinye iy'memezelo eziwu-2 zikaKoresi nesikaDarirasi, isikalesi sikaKoresi esitheni sasingonyaka ka-536 BC, sathi sikaDarirasi sasingonyaka ka-519 BC. Kwase kufika lesi esaba ngonyaka ka-457 BC senkosi lena u-Artaxerxes. Sona sithi lana amanye ama-decrees noma lezi ezinye iy'memezelo ezazenziwe uKoresi noDariyo zaziyama-stepping stones, yabo, zazi ukuthi kufinyelelwe esimemezelweni
esiyi-final yabo. Ngaxolisa. Esasisho ukuthi kwakhiwe iJerusalema lonke. Ingakho sithola uma sifunda Ezra 6 uverse 14 uNkulunkulu sekuhlanganiswe ndawonye. Sicela ukufunda Ezra 6 uverse 14. Ezra 6 verse 14 uthi, Ezra 6 uverse 14, yebo. Ezra 6 verse 14 uthi, amalunga abaJuda ayesakha aba nempumelelo ngokuprofetha kukaHagayi umprofethi noZakariya indodana ka-Ido. Akha, aqeda njengokwesiyalezo sikaNkulunkulu ka-Israyeli nanjengokwesiyalezo sikaKoresi noDariyu no-Aritahishashita inkosi yasePheresiya. Amen. So lesi simemezelo sesithathu senkosi lena sesithathu yasePheresiya sithena sona senziwa ngo-457 BC. Siyaqhubeka siyafunda lapha encwadini kaDaniel 9. Kuthiwa unto the Messiah the Prince. Khona laphana kuverse 25 uthini? Uthi kuze kufike ogcotshiweyo umbusi. Kuze kufike ogcotshiweyo umbusi. Ngakwele English iBhayibheli mhlawumbe kubona kuzothi kuthiwa athi mhlawumbe kubhalwe ukuthi kwamanye ama-versions unto the Messiah the Prince. Kuthiwa igama elithi Messiah igama lesiHebheru elisho ogcotshiweyo, ngesiGriki elisho uKristu. So lesi siprofetho sasipinpointa noma ngathini noma sasiyinkomba ngamisa kanjani ya nje sasipinpointa isikhathi la uJesu azoba ngogcotshiweyo noma azoba nguMesiya. Lokhu okwenzeka isikhathi uJesu Kristu ebhaptiswa. Khathi ebhaptiswa uJesu Kristu wabe uba ngogcotshiweyo ngaleso sikhathi egcotshwa ngani? Ngomoya ongcwele, ngomoya kaNkulunkulu. Yafakazeleka lamazwi ongakhulumayo masifunda incwadi Izenzo 10 verse 38. Akhumbula Izenzo 10 verse 38. Izenzo 10 verse 38 uma seyihonda yithini? Zithi lokhu hayibo Izenzo 10 verse 38 uthi lokuthi uNkulunkulu wamgcoba uJesu waseNazaretha ngomoya ongcwele nangamandla. Amen. Sesingaqhubeka nevesi sithi owahamba enza umusa ephulukisa bonke ababesemandleni kaSathane ngokuba uNkulunkulu wayenaye. Amen. Uthi besikufuna kakhulu besifunela engxenye ithi uNkulunkulu wamgcoba uJesu waseNazaretha ngomoya ongcwele. Amen. So enye ivesi nje yesibili akusiwafunde nje amavesi ngoba lokho kuhle. uLuka 3 uverse 21 kuya ku-22. Ngicela sifunde incwadi kaLuka 3 uverse 21 kuya kuverse 22. Ufunda kanje uLuka 3 verse 21 22. Uthi kwathi sebebhaphathiziwe abantu bonke, naye uJesu esebhaphathiziwe ekhuleka, izulu lavuleka. U-22 athi umoya ongcwele enesimo somzimba njengejuba wehlela phezu kwakhe. Kwavela izwi ezulwini lithi, wena uyindodana yami ethandekayo, ngithokozile ngawe. Amen. Excuse me. So besiveza la ukuthi uJesu Kristu sitheni ngokwesiprofetho. Isiprofetho sasikhomba la uJesu Kristu ezoba ugcotshiweyo khona noma ezawuba uMesiya. Lokhu kwenzeka ngenkathi uJesu Kristu ebhaphatiswa, ngalokho wayegcotshwa, uNkulunkulu emgcoba ngani? Ngomoya wakhe oyingcwele.
Uma iqhubeka ivesi angithi sivesi athi kuze kufike ogcotshiweyo umbusi sizothi lapho unto the Messiah the Prince. Iyaqhubeka ivesi uvesi 25 khona laphana kuDaniel uthi kuyakuba ngamasonto ayisikhombisa. Cela ukuma lapho kuyakuba ngamasonto ayisikhombisa. 7 weeks ngesingisi abathanda noma abaphethe ama-versions esingisi kukhulunywa ngo-7 weeks lapho. Kuthiwa lesi sikhathi u-7 weeks equals to 49 years. Yini indaba sithi 49 years? Angithi 7 times 7 uyisonto lilodwa linensuku eziwu-7, okay? Futhi 7 ozinsuku eziyisikhombisa times 7 amaviki ayisikhombisa. Lokho kwenza bani? Kwenza u-49, angithi 49 weeks. Siyakhumbula ngokwesiprofethi ukuthi uyakhumbula ekhathi sithi usuku a day is equal to 1 day is equal to 1 year. So this time period lo u-7 weeks or 7 days times 7 weeks which is equal to 49 weeks. Actually ke sithi njengamanje sithi 7 days times 7 ngoba isiprofethi sesikhuluma ngaso u-49 years akuwona u-49 weeks u-49 years ngoba uma uzokhumbula sasisho ey'fundweni ey'dlule ngesiprofethi usuku lulingana nonyaka. Kahle kahle sithini la? Sithi amaJuda kwawathatha iminyaka ewu-49 ukwakha nokuqeda umsebenzi, ngathini ukuqeda umsebenzi wokwakha iJerusalem even during troublous times, angithi? Ngoba uma uzofunda kahle ngesineke uthandazile ngomoya oyingcwele uzofunda kahle incwadi ka-Ezra nekaNehemiya uzokuthola lokhu, yabo, okwenza ukuthi okugcina sekubeka ukuqedwa kwalo msebenzi ukuthi kwaba laphana kwi-date noma kunyaka ka-408 BC, kwi-date lapho enyakeni ka-408 BC. So amaJuda kwathatha u-49 years ukwakha noma ukurestore iJerusalem. Baqeda ngonyaka lo msebenzi obonakala waqeda ngubani? Waphela ngonyaka ka-408 BC. Lokhu kuyiqiniso uma uzofunda izincwadi zomlando. Khona insizwa ekuthiwa noma umnumzane ekuthiwa u-Uriah Smith wabhala incwadi esihloko esithi Daniel and the Revelation. Ku-page 201 wayikhuluma le ndaba. Uthi, in the 15th of Darius Nothus ended the first 7 weeks of Daniel's prophecy. Angithi yabo. Eqhubeke esho ukuthi ngenxa yokuthi okay, for then the restoration of the church and state of the Jews in Jerusalem and Judea was fully finished. In that last act of reformation, which is recorded in the 13th chapter of Nehemiah, from 23rd verse to the end of the chapter, just 49 years after it had been commenced by Ezra in the 7th year of Artaxerxes Longimanus, yabo. Incwadi ka-Uriah Smith ethi isihloko sayo Daniel and Revelation ungafunda laphana ku-page 201 ukuqiniseka. Noma mhlawumbe ungaze nje uyitholele okuningi uma ufunda lapha ekhaya. Incwadi yathola shona ku-Google, ungayi-downloada as i-PDF. Lokhu sengike ngakubona nje iy'khathana eziningana. Incwadi ya-Uriah Smith ethi Daniel and the Revelation. Kuthiwa lokhu kubonakala engathi kwathatha isikhathi eside ukwakha noma ukwakha futhi iJerusalem. Yindaba kuyavela lapha esifundweni ukuthi uma sizoqondisisa i-opposition eyayilokhu amaJuda ayibhekana nawo okhatheyo kwakhe iJerusalem, sizo-understand ukuthi yindaba kwabathatha isikhathi eside kangaka. Bayephazanyiswa nayizitha zabo, angithi sakhumbula bethi bayakha kufike izitha zabo. Uma ufunda khona ubani uSanballat,
Ngiyaxolisa ngicabanga nje ungathi ngiya kakhulu lapho ngobe ngisuke ngasitholi isikhathi sokufunda lawa ma-chapters okukhulunywa ngayo eBhayibhelini. Into babe nezitha ezazibaphazamisa ekwakheni iJerusalema. Uma uzoqhubeka futhi ufunde uyabona ukuthi amaJuda kuqala agcina nawo futhi esengenwa umoya omubi nje wokuhlubuka lize behambe ngokuyovusa ithempeli likaNkulunkulu. Bagcina sebevuswa umoya omubi wokuthi babethatha laba abaphuwa, yabo laba babe-rich, amaJuda aye-rich, esephendula futhi wona la maJuda akuba aphuwa, esaphendula futhi igqila khona lapho, yabo. Ingakho kwavuswa umprofethi uHagayi noZakhariya bevuswa ngenxa ngatheni yobuvila nokudoshozelisa umsebenzi kwamaJuda laphana ekwakheni indlu kaNkulunkulu, ngoba ayesebonakala ukuthi noma ehambe ayowakha indlu yaNkulunkulu, kodwa yabonakala wona esekhathazeke ngokwakhe ezawo izindlu, yabo, ngokunelisa ezawo idingo esikhundleni sendlu kaNkulunkulu. So ingakho sizobona ukuthi uzothi uma ufunda ubona zonke lezo iy'nxushunxushu noma lawo ma-challenges ababebhekene nawo, then we'll so understand ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu wawuqala ubuye uphazamiseke, uphinde uqala uphinde uphazamiseke. Angithi siyayibona le ndaba bazalwane emakhaya. Amen. Uma uqhubeka incwadi kaDanyeli 9 wena uvesi 25 laphana uthi-ke, okay, sithena iJerusalem kuze kufike ogcotshiweyo umbuso. Besisakhuluma safika laphana sadlula lapho sithiwa kuya kuba amasonto ayisikhombisa. Okay, lihlale lakhiwe amasonto ayisikhombisa, lihlale lakhiwe izitaradi zalo nogange lwalo. Okay, khona ingxenye okukhulunywa mase kuthiwa kuwe verse 24 mase kuthiwa amasonto angama-12. Sekukhulunywa ngani uma uqhubeka ngamasonto angama-62. U-62 amasonto angama-62 u-62 weeks loyana. U-62 weeks usho bani? U-434 days. 62 weeks, 434 days. Lo 434 days siwuthola kanjani? Ngisithena iviki lodwa linamaviki iviki lilodwa liney'nsuku eziwu-7, sithene 7 times. Amasonto mangaki? Awu-62. Bagcina sekuphuma bani? U-434. So 62 weeks as iviki liney'nsuku eziwu-7, futhi siyathi qala 7 days. U-7 days olingana no-1 week noma olingana neviki elilodwa, sithi 7 days times amaviki awu-62 lana okukhulunywa ngawo la encwadini kaDanyeli. So kwaphuma u-434 days. Sisaqhubeka nale mavesi esesikhulume ngawo ngoba senze isiprofethi lapho kwakuthiwa khona usuku lulunye lulingana ngani nonyaka. Amavesi esilokhu siwakhotha nje ey'ncwadini engaphambilini esisebenza ngawo uma senza ama-calculations ala kwisiprofethweni. So u-62 days, ngiyaxolisa, u-62 weeks ulingana nobani? No-434 days. Okusho ukuthini? U-434 days mase sibuyele esiprofetheni ngoba kuthiwa usuku lunye luwunyaka, kahle kahle u-434 years. So uMesiya noma ogcotshiweyo noma uKristu wayezo-appear ngathini? uMesiya owuKristu wayezovela emva kwamaviki ayi-7, yabo, ekupheleni kuka-62 weeks. So uma uKristu ebezovela emva ka-7 weeks at the end of 62 weeks, lokho kwenza ubani? Kwenza bani? U-69 weeks. Sikhuluma ngokuthi 62 weeks, angithi? Sathi saphinde safaka u-7 weeks. 7 weeks plus 62 weeks. Lokho kwenza bani? U-69 weeks in total. Ngakho
uma sithatha u-434 years ku-40, uma sithatha u-434, Nkosi yami, le ndaba nangcono kube kuyabonakala manje, sekuyadingeka ukuthi umuntu ebhale mhlawumbe ama-calculations siwenze, ibonakala ukuthi ngomoya kaNkulunkulu nje asithembe ukuthi le ndaba izosolveka. So uma uthatha u-434 years from u-408, angithi uyakukhumbula, noma uthatha u-483, 483 ku-457 BC, 457, angithi konke kwenza at the end sizothola nje at the end sithola u-27 AD, ngoba yini uzokhumbula ukuthi kahle kahle awukho unyaka oqala ku-0, abanye bazothi 6, bazothi 26, sizothola u-27 ngokuthi uma uzokhumbula kahle awukho unyaka oqala ku-0, uyabo. So this was the date yombhabhadiso kaKrestu. Uma uzowubuka ufunda lapha incwadi kaMark 1 uverse 14 kuya ku-15, Mark 1 verse 14 kuya ku-15, sicela uyifunda le verse, Mark 1 verse 14 kuya ku-15, uthi Mark 1 verse 14 kuya ku-15, yebo, uthi emva kokuboshwa kukaJohane uJesu wafika eGalile eshumayela ivangeli likaNkulunkulu. 15 wathi, isikhathi sigcwalisekile, umbuso kaNkulunkulu ususondele, phendukani nikholwe yivangeli. Amen. So uma sifunda siyabona ukuthi uKristu waqala iministry yakhe ethi isikhathi sesigcwalisekile. Anti siyakhumbula umbuzo shike siphi isikhathi siphi? The only time can be the end of 69 weeks. Isikhathi wayekhuluma ngaso kwakuwukuphela kuka-69 weeks noma u-483 years, yabo, 69 weeks. Lolo siwuthole ngokuthi sithi 16 amaviki awu-69 times 7 days, sithola u-483 years. So uKristu ethi mayishumayela ethi isikhathi esigcwalisekile, uma ukhuluma ngasiphi isikhathi wayekhuluma ngoleyo 69 weeks. So uKristu ugcwalisa isiprofetho njengoba sinjalo. So this uma usothinta ubheka ngokufunda ngoba sisabala lona u-69 weeks kuphela. Liphi elinye iviki ngoba lapha encwadini kaDaniel kukhulunywe ngo-70 weeks. Asiqhubekeni sifunde sizothola. 25 uthwana. Okay, amasonto angama-62 kwase kuthiwa nasesikhathini sokuhlupheka. Amen. Emva kwalamasonto angama-62 ogcotshiweyo uyakunqunywa. Uverse 26. Ngicela ukuthi ngingaqale ngifike lapho. Ake sikhulume ngamasonto ayisithupha-2. Okay. So emva kwalesi sikhathi u-69 weeks. Okay, emva kwalesi sikhathi. So after this time period which ended in 27 AD. Yabo. Uma uqhubeka lapho emva kwalamasonto angama-62 ogcotshiweyo uyakunqunywa. Sometime emva kwa-27 AD uJesu Kristu kwakuzofuneka abethelwe. Kuthiwa uma kuyavela phana esifundweni ukuthi igama lokunqunywa kusetshenziswe igama lesiHebheru, ngokwesiHebheru kusetshenziswe igama elithi karath, yabo.
elisho ukunquma, yabo, elisho ukudestroya noma elisho ukubhubhisa. Kuthiwa leli gama uyalithola lisetshenziswa lapha encwadini kaGenesis 9 verse 11. Ake ngiphuthume kuwona ngizwe ukuthi uthini uNkulunkulu lapha kuGenesis 9 verse 11 ngoba kuthiwa leli gama uyalithola lisetshenziswa futhi. Kuthiwa laphana uJesu uNkulunkulu uyakhuluma laphana enza isivumelwano noNowa uthi ngizakumisa isivumelwano sami nawe, akusayi kubhujiswa nyama ngamanzi kazamcolo. Amen. Akusayi kubhujiswa. Ile gama beselifuna. Akusayi kubhujiswa nyama ngamanzi kazamcolo. Akusayi kuza uzamcolo ukuba uchithe umhlaba. Amen. Angithi siyezwa. Yabo. So igama leli elisetshenziswe laphana igama elifanayo naleli gama elisetshenziswe kuGenesis 9 verse 11. Kudilwa khona nokuchithwa kwababi ngey'khukhula. So kukliye ukuthi lana kurifewa ungathini ukubulawa kukaKristu okutholakala lapha encwadini ngifunda incwadi ka-Isaya 53 verse 8 ngoba u-Isaya wayeprofethile ngalokho kwakuzokwenzeka ku-Isaya 53 verse 8. Ngisacela ukufunda uthi verse 8 wakhona yasuswa ekucindezelweni nasekwahlulelweni ngubani esizukulwaneni sayo owacabanga ukuthi yahlwithwa ezweni labaphilayo, ishaywa ngesiphambeko sabantu bami na, yahlwithwa ezweni labaphilayo, yayi, as he was cut off out of the land of the living. Sitheni masifunda lapha encwadini kaDaniel uma kuthiwa ogcotshiweyo uyakunqunywa angabi namuntu, yabo, uyakunqunywa anjani, angabi namuntu. Okay, kuthiwa lapha kubekwa nje kwele English Bible kuthiwa not for himself, not for himself. Siyathola uma siqhubeka nesifundo ukuthi uJesu Kristu wafa kodwa akafelanga izono zabantu. Angisheni akafelanga izono zakhe, hayi ngoba angithi ithi rule uthi umthetho inkokhelo yesono ukufa. Yena uJesu Kristu wafa kodwa engafeli isono esenziwe uyena. Ngenxa yokuthi uJesu Kristu uqobo wayengakaze yena one kuNkulunkulu. Siyathola la ukufakazelwa incwadi yaPetro yokuqala u-2 verse 21. Ngisacela ukukufunda. Petro yokuqala 2 verse 21 uthi-ke ngokube nabizelwa khona lokho ngokuba uKristu wahlushwa ngenxa yenu enishiyele isibonelo sokuba nilandele ezinyathelweni zakhe. Amen. Yabo. So uJesu Kristu wahlushwa ngenxa yethu ukuze thina sizolandela ezinyathelweni zakhe. Uma ufunda futhi incwadi yaPetro yokuqala u1 John uJohane wokuqala u2 uverse 2, 1 John 2 verse 2 ngicela ukufunda uthi uJesu Kristu la kuthiwa yena uyinhlawulo ngezono zethu kungengezethu zodwa kodwa nangezezwe lonke. uJesu Kristu washona impela noma wafa kodwa hayi kumna kuwa ukuthi khona yena akwenzile kodwa wafa kungenxa yezono zethu, kungezona nje izono zethu kuphela kodwa izizwe izono zezwe lonke. Ngizacela ukubuyela kuyena uPetro yokuqala u2. Ngicela nje manje ukufunda uverse 22 kuya kuverse 25. uPetro yokuqala 2 verse 22 kuya kuverse 25. Ngicela ukuqhubeka. Kuthiwa uJesu Kristu kuthiwa ongenzanga isono akufunyananga nankohliso emlonyeni wakhe, owathethukwa akaphindisanga athuke, ehlushwe akasongelanga, kepha wakunikela kuye owahlulela ngokulunga. 24.
yena owathwala izono zethu emzimbeni wakhe emthini, ukuze kuthi sesifile ezonweni siphile kulungeni, oyena imivimbo yakhe naphulukiswa ngayo. Bese uvesi 25 athi, ngokuba beninjengezimvu ezidukileyo, kodwa manje seniphendukele kumalusi nombonisi wemiphefumulo yenu. Amen. Ngicela nje sasimfunda u-Isaya 53 uvesi 8 uvesi 11. Cha, ngingayifunda incwadi e-Isaya, sengithi siyathola la ukuthi uJesu khona umbuzo owake wabuzwa enye inkosazane ithi, manje uma uJesu wafela izono zabantu, ngangiphi mina ngoba mina ngiyintokazi ezalwe ngama-80s, ngingena kanjani lapho yabo? So uJesu Kristu amavesi ade siwafunda-ke aphenduka le ndaba ukuthi wafela izono zabantu ababephila ngaso sikhathi zethu nezizukulwane zonke. Le ndaba ikanjani? Le ndaba ibanje la eSouth Africa sizalwe kukhona isifo ekuthiwa i-HIV, AIDS. Abanye mhlawumbe bazowazi ngegama ethi mhlawumbe ingculaza, yabo. Sizalwe kukhona leso sifo. Saqala le phambili, asazi ukuthi saqala ngoba into esiqala ukuthi namanje sisekhona. Kodwa kwenziwa umhlinzeko wamaphilisi ekuthiwa ama-ARVs. Ngoba ngenza nje isibonelo ngento general, hhayi ukuthi ngicindezela abantu ngokuthi abedle ini, abaphile kanjani. Kodwa sengisho nje ngizama ukuthi le ndaba ngiyenze ibe practical. Sasingekho ukuqubuka noma kubheduka isifo se-HIV noma se-AIDS. Kodwa kwenza umhlinzeko ukuthi ngisho namanje-ke, ngisho ngathiwa usuyithola u-HIV positive, bese iba khona indlela yokuthi kuthiwa mhlawumbe uma udla umshanguzo ungaze uphile isikhathi eside ukuna leso ubungasiphila ungayidli imishanguzo kodwa usu-affectekile. So injalo-ke nendaba kaJesu Kristu. Bona kodwa umhlinzeko wegazi lakhe namanje usekhona ukuthi in case sicindezelwa yisono, likhona leli gazi likaJesu, yabo, eliwumhlinzekelo ukuthi sisindiswe, njengoba laba abazithola benesifo intsholongwane kagawulayo bathi uma sebethelelekile noma umuntu athi uma esethelekile, kodwa ibe khona indlela yokuthi usinda kanjani. Isifo asimdovadovi njengokuthanda kwaso yena uma kanjani. Athi igazi laJesu likhona lalokho. Siyazala iy'ngane ukuthi angasekwenzeka zona zazingekho ngaleso sikhathi, kodwa lelo gazi lanele ukuthi iy'ngane zethu lize lisindise nabantu abethu nesizukulwane sethu. So la mavesi hayi bo, ngisacela uqala nje sengiwufunda Isaiah 53 verse 8 kuya ku-11. Isifundo sethu ngathi sizowudinga part 3, ngiyasola. U-Isaiah 53 verse 8 kuya ku-11 uthi, uverse 8, yasuswa, ukukhulunywa ngoJesu Kristu la, kuthiwa yasuswa ekucindezelweni nasekwahlulelweni. Ngubani esizukulwaneni sayo owacabanga ukuthi yahlwithwa ezweni labaphilayo? Ishaywa ngesiphambeko sabantu bami na? Babeka ithuna layo kanye nababi. Ekufeni yayinabenza okubi, noma ingenzanga ndluzula. Kungekho nankohliso emlonyeni wakho. Nokho uJehova wathanda ukuyishaya ngezifo. Lapho wenza umphefumulo wayo ube ngumnikelo wecala. Iyakubona inzalo yayo, yenze izinsuku zayo zibe ningi. Nentando kaJehova iyakuphumelela esandleni sayo. Bese uverse 11 athi lapha encwadini Isaiah 53, ngokuhlupheka komphefumulo wakho iyakubona yaneliswe, ngokwazi kwayo inceku yami elungileyo iyakulungisisa abaningi, ithwale izono zabo. Amen. Ngicela siqhubeke nevesi laphana encwadini yaDaniel ethi, people of the prince destroy city and sanctuary. People of the prince destroy city and sanctuary. Ukuthi laphaya eBhayibhelini lesiZulu kuthiwa
umuzi nendlu engcwele kuya kuchithwa ngabantu bombusi ozayo. Yabo, kuyakuchithwa ngabantu bombusi ozayo ekupheleni kwakho. Okay, sithini la? uJesu Kristu uyiprince, yabo. Uyiprince noma uyinkosi yamakhosi onke asemhlabeni. Asikuqageli lokhu, asikucabangi, kulotshiwe eBhayibhelini. Yabo, uma ufunda incwadi Isambulo 1:5, wathi ngigijime ngekuyona. Isambulo 1:5, akhona amakhosi emhlabeni. Uthi uJesu Kristu uyinkosi yamakhosi. Ayikho inkosi ekhona la emhlabeni ubukhosi bayo obulingana nobukaKristu. Siyaqinisekisa lokho uma sifunda iBhayibheli. Noma ingabonwa kodwa noma ingenza izinto ezinkulu, noma ngathiwa ihlala nathi kodwa ayinkulu kunoJesu. uJesu Kristu uyinkosi yamakhosi. Uyakuthola lakho engikuqeda ukusho uma ufunda incwadi Isambulo 1:5. Sithi Isambulo 1:5, nakuJesu Kristu ufakazi othembekayo, izibulo labafileyo, nombusi wamakhosi omhlaba. Amen. uJesu uyizibulo labafileyo, nani bazalwane? Nombusi wamakhosi omhlaba. Siyaqhubeka ivesi ithi, kuye osithandayo nowasikhululayo ezonweni zethu ngegazi lakhe. Amen. Uyasithanda, wasikhulula ezonweni zethu ngegazi lakhe. Ngegazi lakhe wafa yena ukuze sizophila thina. Angifundi kulokhu ngiyale nale. It is rare la emhlabeni ukuthi khona umuntu ongavolontiya impilo yakhe ngesimanga sami noma ngesimanga sakhe engakwazi. Mhlawumbe umzali engayifela ingane yakhe, yabo, ngoba uzothi yanquma la, yabo. Noma mhlawumbe ingane ngamfela umzali wayo. Ngithi mhlawumbe ngoba angifuni ukuba neshongo ngoba bakhona abazali iy'ngane zabo abayibulalayo zibona beyi-abort, yabo. Noma uma engasenzi intando yakhe ingane, umzali enze nje uhlelo ukuthi ingafaka kanjani mhlawumbe ezoyitholela imali yakho ngithi. Kodwa futhi nje angifuni ukuthi kuhlawumbisele, angisafuni ukuhlawumbisela ngoba lapho ekuhlawumbiseleni ngase ngibe nephutha. Siyabantu emhlabeni, uthena uNkulunkulu inhliziyo yimbi. Ngakho ngeke uze ube nayo ishoyo ukuthi umzali uzovikela ingane yakhe. Uthwala nawo Isambulo 1:5, nakuJesu Kristu ufakazi othembekayo, uyizibulo labafileyo. Uma kuthiwa uyizibulo labafileyo kusho ukuthini? Angithi wafa uJesu wabuye wavuka, yabo. So nombusi wamakhosi omhlaba. Amakhosi omhlaba abuswa awamakhulu kunaye. Kuye osithandayo nowasikhululayo. Uyasithanda, uthando lwakhe uJesu Kristu is guaranteed, futhi wasikhulula. Kuphi? Ezonweni zethu ngegazi lakhe. Wanikela igazi lakhe ukuze kuloku kuboshwe sikukhona, yabo, sikhululwe thina. Ngicela ukuma lapha. Sithini? Sithi inkosi yakhipha amasosha ayo ukuchitha umuzi noma ukuchitha idolobha lelo. Hashi ngifunda incwadi uMateyu 22:7. Sikhuluma iBhayibheli kuphela, Mateyu 22:7. Kumnandi lana ekukholweni, kumnandi kwaJesu. Sikhuluma nje lona kuphela. Izimnandi ezindaba. Mateyu 22:7, ake ngofunda. Mateyu 22:7. Ufundeka kanje. 22:7. Kepha inkosi yathukuthela, yathuma amabutho ayo, yabulala labo babulali, yashisa umuzi wabo. Amen. Ake ngenze ubulungiswa ukuze usekhaya mhlawumbe ongaliphethe iBhayibheli lizoqonda ukuthi sikhuluma ngani la. Ngizosheshe ngime, hhayi ngoba nakho isifundo sesiphelile, kodwa angifisi ukuthi isifundo sethu sibe seside kakhulu. Ngizobuya no-part 3. Ngicela ngibekezelela bazalwane. Zinde zona iy'fundo zama-chapters kaDaniel. Okunye kube ngathi ngiyabambezela ukuthi ama-references uma kuthiwa kutholakala bani verse bani. Ngifisa ukuthi sifunde iBhayibheli ngokuthi mhlawumbe abanye bethu basuke sebengenawo amaBhayibheli eduzane. Ngisacela nje sengizovala lesi sifundo, ngizobuya ku-part 3. Kuthiwa
Okay, ngithena ngicela ukwenza ubulungisa ngivele ngiyifunde yonke le chapter hhayi yonke ngizocela nje ukufunda uMateyu 22 verse 1 ngize ngime kuverse 7 ngoba ngiqhamuke ngifunda uverse 7. Omunye umzalwane olalele akulula uqonda uverse 7 engazi ukuthi bekwenzakalani uverse 1 kuze kufike kuyo lo verse 7 sengiwufundile. uMateyu 22 loyana uthi uverse 1 khona uJesu wathatha wakhuluma futhi kubo ngemfanekiso wathi, umuso wezulu ufaniswa nomuntu oyinkosi owenzela indodana yakhe umshado. Wathuma izinceku zakhe ukubiza abamenyiweyo emshadweni, kepha abavumanga ukuza. Waphinde wathuma ezinye izinceku wathi, shonini kwabamenyiweyo ukuthi, bhekani, sengilungisile ukudla kwami, izinkabi zami nokunonileyo sekuhlatshiwe, konke sekulungile, wozani emshadweni. Uverse 5 ethi, kepha badelela, bahamba, omunye waya ensimini yakhe, omunye waya entengweni yakhe. 6 Abaseleyo babamba izinceku zakhe, baziphatha kabi, bazibulala. Bese uverse 7 ade siwufunda ethi, kepha inkosi yathukuthela, yathuma amabutho ayo, yabulala labo babulali, yashisa umuzi wabo. So uma siyathola lesifundo masiqhubeka nesifundo ukuthi lo mfanekiso wawuyisiprofetho kahle kahle esasimelene nesizwe samaJuda, ngenxa yokuthi isizwe samaJuda kwakuyisona sizwe esasizo-rejecta futhi esasizobulala indodana kaNkulunkulu uJesu Kristu. Ngakho abantu laba bale prince eyadestroya umuzi waseJerusalema nesanctuary kuyi-reference noma kuyinkombe yalabo uNkulunkulu wayezobasebenzisa futhi to gain his objective, yabo. Umuzo manje uzothi obani labo bantu abadestroya iJerusalema nesanctuary. Uma uzofunda nje encwadini zomlando noma sizobuye siyofika lapho siyathola ukuthi kwakuyiTitus. Siyamkhumbula uTitus owadestroya iJerusalema nethempeli ngo-70 AD. So lesi siprofetho safezeka ngonyaka ka-70 AD. Sifezwa ubani? uTitus. Wafika emasha laphana nempi yakhe yayiningi ezochitha. Kuthiwa ngesikhukhula le verse yethu etheni uchithwa umbuso uyakuchithwa ngabantu bombuso ozayo, ukuphela kwakho kube sesikhukhuleni, with flood, yabo. So uma kuthiwa kufaniswa nesikhukhula lana i-description engathini. Uma ufunda incwadi kwa-Isaiah 8 verse 7 kuya 8 ngifuna ukuthi ngivele ngichaze ngayo ukuthi Isaiah, incwadi ya-Isaiah 8 sengidlulile verse 7 verse 8 uthi Isaiah 8 verse 7 verse 8 Isaiah 8 verse 7 to 8 uthi, ngalokho bheka, inkosi iyabakhuphulela amanzi omfula onamandla namaningi, inkosi yase-Asiriya nabo bonke ubukhosi bayo, ukhuphuke phezu kwazo zonke izingu zawo, weqa nazo zonke izindonga zawo, utheleke kwaJuda, ukhukhule, udlule, ufinyelele entabeni, bese ugcwalisa ngamaphiko awo eluliweyo ububanzi bezwe lakho, Immanueli. Amen. Yabo, so siyabona ama-symbols afanayo achaza ungathini, achaza ukuchithwa noma ukubhujiswa kwamaJuda la kulala kwa-Isaiah, encwadini ka-Isaiah kwakuzobe kwenziwa yini? Isizwe sama-Asiriya lana. Ngisacela ukufunda laphana ngasekupheleni kwevesi kuthiwa desolations are determined. Desolations are determined. Kuthiwa-ke kwibhayibheli isiZulu incithakalo inqunyiwe. Kusitheni? Kuthiwa kwi-marginal reading here is, it shall be cut off
by desolations. Okay, that's amaJuda kwakuzofuneka ukuthi emva kwakho konke lokhu into eyizokwenzakala ayolokhu echithiwe till the end of time. Yabo, njengoba sikubona-ke lokho kuphambi kwamehlo ethu ukuthi into elokhu eyenzeka esizweni samaJuda. Kusho ukuthi awahleli ngokuthula. Amen. Ngisacela ukuvala. Sizobuya ku-part 3 sesifunda nje ivesi elilodwa kuphela, uDaniel 9 verse 27. Ngisacela sithole umkhuleko. Bokudala amazulu nomhlaba, isenkosi Jesu Kristu nanti izwi lakho. Siyabonga. Siyakucela nkulunkulu ukuthi iy'nhliziyo ney'ngqondo zethu uziphe umthamo wokulumumatha silizwe. Nkulunkulu alikho iphutha kuwe, konke okushilo washo uzokwenza kwenzekile kusazokwenzeka. Sicela Nkosi ukuthi uphakame sinciphe thina ey'nhliziyweni zethu, uhlale ngomoya wakho oyingcwele, siluleke siqondiswe wuwe, silungisisise nathi Nkosi sikwazi ukuphila iy'mpilo eziyiphunga elimnandi phambi kobuso bakho. Kube ukusinda kithi nemindeni yethu nabo bonke abantu izulu elivumayo ukuba sihlangane nawe, ngoba ngabe siwukukhanya ezweni masihamba noNkulunkulu ngazo zonke iy'khathi. Konke sinakho noma kubuya kuhle kanjani emehlweni abantu, kodwa uma uJesu engekho kuyizelezo, umuntu uyojabha nakho. Sicela Nkosi siphe ukubuyela kuwe. Yeba nathi uze umkhuleko wethu Nkosi ngesineke, usenzele ngoba ubone usekhaya ezweni ukuba siyadinga. UJesu siyathandaza. Amen.